isikebhe somnikelo wakhe simthwale i-recession ingaqwili nayo. Hayi sanibona basalana. Ingakho abantu bazodliwa izindlu badliwa imoto nasekhunda bathi kune Phoenix kodwa wena zakho zingadliwa. Hallelujah. Into engibusisa kakhulu uThemkhulu namhlanje ufuna ukukhuluma isibusiso. Ngoba isibusiso siyakhulunywa basalwana. Kodwa into emnandi ukuthi uqala ulethe something indoda kaNkulunkulu idle noma indoda idle. Ithi indoda kaNkulunkulu maseyidlile ikhiphile nange-toothpick yenzani bese iyakhuluma. Nikhona basalwana. Angazi ukuthi bakhona abanye bawumphumela wokukhuluma. Ngithi mina isibusiso sidlula imali. Na ubusisiwe ugqono kunomuntu onemali. Ngoba isibusiso si-stronger kunemali. Isibusiso sokulandela izinto oyifunayo. Isibusiso sokwenza into enkulu. Namuhla ingako ngifuna ukuthi sinikele ngathi siyaqala ukuzwa ngale gama elithi umnikelo. Sinikele ngathi lamabhlomu okufakwa la. Wabona lamalanga sefashionini wonke umuntu uyalifaka. Ake sinikele ngathi umnikelo usefashionini. Hallelujah. Lana ngathi kusemoyeni la. Yini ngathi kunomoya womncwabo la. Kwaba serious kangaka la iphathini yamkhulu kodwa Nkosi yami. Bazalwane celebrate 57 years. Angithi bazalwane celebrate 57 years. Ngifuna mina manje sithathe siqala ukubamba ama-wallet. Nangibheka ngapha ngibona amadoda namkhulu agcwele, nangibuka ngapha ngibona amadoda nikhona kodwa thina ama-embalent la GNF embalent low 10 lo. Faka isinara baba.
Complete bunch of kump. Jesus! Osana. Siyabonga babumane, shayelani babumane izandla. Yabazalwane. Yeah, abone ngoza baba. Funa umela baba, uyazi uyishayele. Ay Jesus. Funa uqale la baba. Ulokuthi. Uthi. Uyashayela baba. Iman. Le njengoba ubona ubaba la iSentin Assemblies of God. Izawuthi uphethe namadola ngazi. Hey, awushaya iSentin. Ufuna ukusayina nesheke kwenza. Imani nangu baba waseSentin uphethe naye la ibhalwe 200 mari yaseMozambique imalini nayifika la ayekelana ukudlala la sase 1050 ngingafuna ukujikisela baba 1050 asidlala siyasebenza man no I see 2000 nayifika la yaseMozambique lena so ninangithi le mali yale yaseMozambique incane mali Can we call it now?